guys, ama-hustling boyfriend wethu. Story time. Intenzekile ukuthi ngila ngaphandle. Bengimla ngaphandle, qhamuka urumza wami. Bengaphandle ngimele ukuthi mina ngiyaphi ngesitolo. Qhamuka urumza wami. Hayi phaphela nje abuza ukuthi awuyapi. Yabo, asikazi uyapi. Ngihleke. Ngiciphiza ifoni ngaphandle kwe-building gate. Hayi, iqhamuka i-hustling boyfriend ithini? Ithi yesi ngicela ukuboleka leyo phone. Ngithi mina ifoni yami ngihleke yabo cause ugayi ngitshela ukuthi uyayidlalela uyashela or something cause ngaku building kugcwele nje kugcwele nabantu ngaphandle. Hayi ugayi kade userious. Userious aqhamuka urumza athi yini ngithi hayi bugawusa ngimboleka ifoni yami. Hayi bo guys. Umfana aqala ngilwise nefoni yami. Angilwise nangazi ukuthi isibindi singaka ngisithathe because la muntu ubephethe spam. Ngithatha ifoni yami ngijwibe ngaphakathi. Mangithatha ifoni yami ngijwiba ngaphakathi bangiyeke mina. Guys ngisane trauma lento yenzekile. Ngithathe ifoni yami ngijwibe ngaphakathi baqonde ku rooms. Baqonda ku rooms akuhlohla isibhama athi sicela ifoni yakho. Athi urooms ene. Ayibo angeke ngikwazi ukukunika ifoni yami. Agoloze guys urooms agoloze. Lapho angikwazi ukuyomsiza because nami ngiyasaba ukuthi la bantu baphethe isibhamu. Hayi. Ethi suku ugaya siqhumisa isibhamu like ngiyeza ukuthi ngizwe isibhamu siqhuma because mina bengingakhona but angikwazi ukuvela like ngiyomsiza urumza wami. Hayi. Emva lapho ngizwe urumza wami usiyakhala. Uma ekhala bamshayela ngesidumbu sesibhamu. Bathatha ibhegi cause bebefuna ifoni urumza wanqaba. Esezobanika wathi ucela ukukhipha at least imali esikhwameni. Shuthi sebezele imali ke. Bathatha yonke into bathatha ibhegi urumza wami uyaqhamuka uyagxoza igazi la. Mase sechaza guys. Uyasho ukuthi inhlamvu ngasathi iqhuma. Idlule la ekhanda wagoba otherwise ngabe kukhulunywe into. Lapho mase sesingene emotweni lapho ama security abaleka ukuthi at least basivulele igate cause vele mebesivulele igate singena ngaphakathi sibaleka singena ngaphakathi bebengeke bathi basilandele cause bayazi ama building la anama camera bebengeke bathi balo basilandele. Yo mase siyahamba clinic lapho mina I'm busy worried about the phone. Angazi guys ukuthi kwenzakalani ukuthi noma angazi ngoba ngiyasonta ngiyakholwa kodwa sometimes angibi mekuthi kwenzeka into embi anginakho ukubonga uNkulunkulu ukuthi impilo yami abayithathanga cause ngiyazibuza ukuthi laba bantu laba abasahleli la emhlabeni abakwazi ukuhlukumeza abantu kungani besahleli la emhlabeni. Khamba abantu aba-right kusala imgulukudu. Lapho mesingene emotweni mina ngwaridi ngifuni yakhe uyathandaza guys. Uyabonga impilo uthi okulahlekile akunankinga uyabonga impilo. Yo guys yo. Yabo manje angikwanisho ukulala ngizolala ngikhayinsile because itrauma enginayo njengamanje. Itrauma enginayo angazi ke yena ke ukuthi la khona because kuyimanje sambile saye clinic eHillbrow bamdlulisela esibhedlela. Guys yabo uhambe MTN phone yakho ungayifaki esikhwameni ifake emabeleni or uyishutheke somewhere la engeke izibonakale khona ngoba akukho safe la. Yezwa eJozi akukho safe. Mina bengithi mengihamba ngiciphiza ifoni yami la eJozi. Behlezi benkuza kuthiwa hey wena mhla wabanjwa inkunzi ngithi mina hayi mhlawumbe ngoba ngikaze ngize ngibanjwe inkunzi ingakho ngithi mengihambela mina ngingabi nankinga. Yo guys hayi ngiyayisaba iJozi. Mina bengithi iJozi hayi badlala abantu. Mebethi iJozi nomngozi in yabona as from today ngiyayihlonipha iJozi. Ngiyamove futhi eJozi angiyiboni into ezophinda ingihlalise eJozi. Ngiyaphuma eJozi angiyiboni into ezophinda ingihlalise eJozi. Ngisho ngathiwa khona into ezongizisa khona la ifoni yami nje izosala endlini ngoba hayi ama hustling boyfriend wenu
Hello good people, welcome to this channel. If you are new here, please make sure you press that subscribe button and hit the notification bell. Good people, ijozi alikaze laba safe, alikaze laba safe. Ejozi kuthiwa awukhulumisi ngisho uma wakho, awukhulumisi ngisho uma wakho umbona ukuthi uma wami lo, awukhulumisi umuntu ejozi awuthembi muntu. Mawuphethe nje ifoni kumele umake sure ukuthi uyifaka phakathi le phansi epaintini or kuphi, because ejozi kunzima, ku dangerous. Cabanga nje umntana abantu ucishe wafa afela just a phone. Kube kuthiwa lenhlavu imshayile vela kagobanga, ngabe ushonile umntana abantu ama-hustling boyfriend ambulalela just a phone. Hayi kunzima ejozi. Kodwa sometimes guys nami nginokuba nawo lo mbuzo ukuthi uNkulunkulu kahle kahle abanye abantu ubagcineleni, labantu abahlupha abanye abantu ubagcineleni kahle kahle emhlabeni. Manje ke intando kaNkulunkulu yaziwa nguye, intando kaNkulunkulu ayiquestionwa, kodwa wow kunabanye nje abantu akuthi nje baphilela ukuhlukumeza abanye abantu emhlabeni. Good people, please be safe mawuse Joburg. Please comment below, tell us what do you think about Joburg nje the whole. And then please don't forget to like and share and subscribe. Kulungile, bye. See you on the next one.